Skeleton, nombuza la. Ngabuza? Sure, ngabuza. Skeleton, would you die for me? So what? Yeah, good guy. Njani Magumede? Ngiyaphila. Ngikusiza? Phela ngifuna sithi ukukhuluma kancane. Skeleton, pendula umbuzo. Ngu-understand umbuzo wakho nana. Oh, Skeleton. Impela ngi-understand. Yabona-ke la uzophenduka i-action movie. Ngiyakutshela. Tata le ushama magic ngiyantshela. Ngempela yabona nje good guy. I can be good for you. We can be good together. Bye-bye-ke good guy. Qhubeke njalo ube good. Bye-bye. Kadalia. Mshama magic. Athi ngithule. Bo, samthola Magumede bese kufela umjidi. Ebafethu, indaba ube good guy nje umsangane. Awusize mfethu, hamba insuku ey'ngawo ngangidlilanga. Ngisi. Ngisalanda iy'mpahla zami. Kodwa phela kumele ungitshele impela. Kwaba yiphutha. Ngiyaxolisa. Ungaphindi. Cishe ngafa istress. Majid, kwenzakalani phakathi kwaBoss Lady nomshaya? Ngathi baxabene. Kodwa, chance yakho lidlala Boss Lady. Skeleton, pendula umbuzo. Awukodwa nana babe. Pendula umbuzo. Phendula kanjani umbuzo engawu-understand? Would you die for me? I will live for you. Wavele kumele ngife. Sho umuntu omuhle njengawe. Phi, akukho iskeleton ba. Ulate manje. Khona kulate manje, mele lethu malethu. Asho ukuthi singavumi ngafuni kokha front. Ma, Boss Lady, masingitanda ngiya. Angeke mkhonto baba. Lokhuluma imshado. Xhuma wedwa baba. Kodwa, chance yakho baxabene labantu. Ngisho manje ngiyakufakela. Athi, uvela shisa igama. Ngizogazi sizomqoqa Boss Lady namhlanje. Mkhonto, ungafiki lapha uyifange ikhanda. Unjalo phela wena. Sanibona. Majid kwenze njani? Angitshena nje ukuthi mangihleli nobheba nisondele. Baba, sifuna imali yethu soyeka lo msebenzi. Amajid relaxayo ngizona ukhokhela imali yona. Uzoyikhokha nini? Angeliphele lesonto. Ngcono. Skeleton, nama-bodyguard wena. Awufuna mina ngighost. Ayi, okay. Pendula lo mbuzo-ke. Would you take a bullet for me? Awuyinkinga yakho baby. Yeah, Mama Jack. Khuluma nawe Mama Jack. Wangiziva nje. Ngakani, mina Mama Jack? Mama Jack, angishayela nayiqueen. Yasingacisha yaquleka. Ngakushaya kancane, ngiyabona ukuthi adilanga. Sawona Boss Lady. Khonto, angeke emotini, cela uhambe. Sekhethile nimshayasi. Yaganga yasa. Ngikuphatha kahle, ngekhethe. Mina, I will always be there for you. Khonto, fuseke mkhonto, fuseke. Awungicathu. Umfusikisa. Yakela uBoss Lady. Eqondile mnyeke ntwana mnyeke ayikho. Ngitshelile kasingafiki.
ngaphuva. Manje sekunjani? Mama Jack, yamaskatali, mina kukatali. Ncanyana, awukwehle isicefe, ngizokupentshisa. Ithi awusami. Awusami Mama Jack. Awusami. Ha, umshaka super kick. Katalia. You are next. Soshuba ke la. Funa no devil ke la. Yaba so devil. Awu namhlanje sinabafundi abasha. Siyamunemukela ke insizwa. Ngethemba sophathana kahle mangabe isikhathi siqhubeka futhi sazokwazana kahle. Kodwa ke namhlanje siyaphuthuma. Namhlanje ke sizokwenza inkulumo eyalungiselelwe phecelezi unprepared speech. Umuntu kuzoyikhethela yena isihloko. Futhi uzovumela ukuthi ukhulume isiZulu noma ukhulume ngesingisi okwanamhlanje. Mina ke ngizokhomba umuntu ozoza ngaphambili kube yena ozozothula ispeech sakhe. Okay? Yes sir. Wena. Woza. Se ngikwazi. Sabis khethabanye. Ntombazana. Se ngifuna ukukhuluma. Helengane ayithemba hayi. Thula, Papilesh, I am in charge. Huwi, Papilesh. Yena ngani? Mdelelana omunye. Thula session shine nempandla. Huwi. Sengiyaxolisa ngiphunyukile. Wena mlandlela. Papi, asibuyelane. Ngobani? Ungihethe futhi? Ngiyasahetha. Ungihethani kalakazi? Ungihethani? Njani kalakazi? Papi, sengasakwazi kunyamana. Nazi ngabona ukuthi ngisakwazi ukuthandana. Ngabona ukuthi uma sithola ukuthi mina ngisanyamalala, ngizosangithanda. Kodwa manje singanyamalala. Ha, usete skin. Kalakazi, shothi angazi. Anginendaba naleyo nto, nendaba nawe. I will die for you. Ngikwazi papi. Ngimkhulile.